Sanibonani mabukeli lapha emakhaya, igama uSiyamathe. Ngicela ukunithulela uhlelo lwethu olusha elithi Ikasi Tours. Namhlanje ngizobe ngintshengisa ngekasi laseNanda endaweni yaKwaMshazafu. Ekuse kuyaphila emakasi bafethu, ihlukile nempilo yakhona, ayifani nasemasuburbsini. Kodwa ke konke okunye nizoyibonela nina bafethu. Asibabone. Sibabone. Sanibonani, igama lami nginokuphiwa Dlamini, ngihamba noAndile lana wakaLuthuli noZamazondo, sihlala la eMshazafi.